Angisekeli intombi ngoba phela Intombi bakho amnika ba. Kaphikeza umuntu lo wafika wazongilobola ekhaya. Na-ke angithi phela njengoba umntombi bakho amnika yena ukusho ukuthi uthanda yena. Qhubeka-ke nomuntu wakho mina ngishiye phansi. Angimthandi umuntu uyakwazi nawe lokho. Angikaze ngaze ngimthanda. Akwazi laphi njengoba amnika ikhekhe nje kusho ukuthi uyamthanda. Mina wenza njani? Wena nje umuntu engalalana iqala. Sile. Walala nami. Kufana nokuthi wena Sile wena ngicabangele wena Sile yazi. Kufana nokuthi angilele nesitabane phela lapho. Yazi uShaka Zulu wayengavuka ami ngenyawo. Isitabani? Umuntu ngiyacela bandla. Isitabane sidliwaphi? Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba udadewethu esivakashele namhlanje, kusho khona lokuthi ukhona umuntu asafisa ukuthi baphinde bazame ukuxoxa ngendaba zabo zothando, baphinde babuyelane ngoba shuthi khona lento angakayideli ngaye, asazi-ke. Uyena ezichazela banzi ukuthi ingabe yini leyo. Sobona kunjani? Ngiyaphila sisinjani? Ngiyaphila nami. Ngicela wazi igama nesibongo negama lendawo la usokhona. Usilindile ngwamthethwa ngihlala eClarota. Clarota, ukhulele khona? Yebo. Oh, all right. Ngicela ungitshela ukuthi nahlangana kuphi nomuntu wakho, kwakumuphi unyaka? Nihlanganela futhi endaweni ekanjani? Sahlangana ngo-2015. Okay. Elangeni ecollege. Oh, okay. Yebo, sahlangana nje esikoleni eFoya. Yahlangana-ke relationship naqala-ke nathandana. Yebo. Beniphathene kanjani? Wena ubumphethe kanjani naye futhi bekuphethe kanjani? Besiphathane kahle, yonke into ibi-right, besithandana nje. Kwase kuba yikona ukuthi la singazwananga khona, azwananga ngokuthi wayesefuna ukuthi si-have sex. Oh, okay. Wena ngaleso sikhathi bewusayintombi nto? Yebo, bengiyintombi ngaleso sikhathi. Oh, okay. Mhlambe-ke the time kade umtshela ukuthi angeke uzukwazi ukulala naye, wakuthatha kanjani lokho? Akazange kwamkele ngale ndlela engangithi uzokwamukela ngayo ngoba phela mina bengihlolwa. Okay. So ngase ngiyamtshela ukuthi mengabe ngoba phela nami ngimthanda and nami bengithanda ukuthi sibandakanye lezocansi. Ngathi ongcono-ke singenza ngendlela le ehlukile ukuze ngizokwazi ukuthi ngiqhubeke ngigcine umntombi bami kodwa naye futhi ngimjabulise. Kanjani? Ay mama. Ngicela ungihlaziyele yona nje. Iqala the time kade eshela. Washela wayengazi ukuthi uhambe entombini uyahlolwa. Wayazi. Wayazi kahle. Mhlambe navumelana ngokuthini njengoba engaphathekanga kahle mase efuna ukuqala azibandakanye ngezocansi kuwena ekubeni wakushela azi kahle ukuthi wena uphelele and uyahlolwa. Akekho phela umfana ongayithandi intombazane eyintombi. So kwaku-right nje yonke into. Zathini izivumelwano zenu? Zazithi nizosheshe nilale noma zazithi cha sasingeke size silale. Kwakufanele mina ngiyigcine until ngize ngithole umuntu ozokwazi ukuthi ayokhipha inkomo ekhaya. Okay. Manje yena-ke ngiyabona vele ukuthi angikaze akwazi ukuthi akwenze lokho. Ekhaya vele ukhona vele ongase ngikhethelwe yini. Okay. Sure, manje pha wabona ukuthi uzomjabulisa kanjani ubusazigcinile? Yiphi le enye indlela enavumelana ngayo ukuthi okay, sizojabulisana ngayo kodwa awungeni esibayeni sika baba? Ukuthi phela senze ngemuva. Navumelana? Kwakuyi-idea yaba le ukuthi ningi. Kwakuyiyami. Kwakuyiyakho ne? Ngoba phela ngiyamthanda and bengifisa ukuthi ngimjabulise nami. Ube ucomfortable ngaleyo nto leyo? Cha, kodwa kwakungiphoqa ukuthi ukuze ngeke ngize ngimluze, ngizohlezi ngimgcine seduze kwami.
Wathi uma uyiqala nje uyibeka nje leyo nto leyo engxoxweni yenu, baba njani ubuso bakhe ezwa ukuthi hayibo simthuntuntuni? Ayi akazange azayijabulele. Kodwa-ke ngam-understandisa ngoba ngangifuna ukuthi ahlezi seduze kwami. Mengayijabulelanga mhlambe wadinwa? Hhayi akazange azadinwa. Kodwa nje kwaba yinto vele ayengayilindele ukuthi ngingase ngisho. Oh, okay. Mhlambe wambuza ukuthi useke wakwenza yini before noma akaze zakwenza? Hayi angaze ngize ngimbuze. Ombuzanga. So ongenzeka ukuthi indlela athuka ngayo ngenzeka ukuthi into engakaze zayenza ngaphambilini. Hayi. Yazi konke lokho angizange ngaze ngiyacabanga kodwa manje usunginika omunye umqondo ukuthi shuthi kunezinto engingayinothisanga ngaleso sikhathi. So nazama-ke uqala ngemuva? Hayi sazama. Okay, and the pain? Kwakunzima. Khona izinto mhlawumbe ngiyenzeka ukuthi wawuyisebenzisa? Ayikhona i-oil enganginayo. Okay. Yeah. Oh, okay. Mhlawumbe-ke seniqedile-ke. Wathini nje kuwena? Wambona umuntu esafisa niphinde futhi ngesinye isikhathi noma wavele wabonga nje wathi use-right yena? Wavele wangishintshela nje esithubeni Nkosi yami bandla. Umduku angazi nami ukuthi kanjani kodwa nje. Yeah. Oh, okay. Sure. So nihlukane ngumuphi unyaka? Sihlukane ngo-2024 last year. Oh, last year. Awucabanga ukuthi manje usenomuntu wakhe umusha? Hayi akwazi phela ukuthi angaba nomunye. Akakwazi. Hayi umuntu wami. Wena bungazi ugange esahambile umuntu eduze wakhe, ugange nje la uganga khona eceleni? Cha mina phela ngikanile. Kwaba kufanele vele ukuthi ngigcine ngiganile. Kodwa nje ngisho uganga. Awukazi uzuthola omunye umuntu eceleni, umuntu esasukile eduze wakhe njengoba uthi nahlukana ngo-2024. Bekulo wasemthethweni kuphela mase kuba uyena umuntu. Oh, ukanile kanti unomuntu wakhe eceleni? Uyazi umuntu ukuthi isimo sami naye besihamba kanjani. Bekungiphoqa ukuthi ngigane ngoba vele phela bekufanele ukuthi ngigane kodwa yami inhliziyo ithanda. Lo omganile-ke uhlangane naye emumva umuntu engithandane naye kuqala. Oh, then lo umganile wafika ngemuva. And ngaleso sikhathi leso mhlambe ngabe lo omganile wamchazela yena ukuthi wena unayo umuntu wakho osenhlizweni yakho? Cha ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Okay. Ishu manje ngenzeka abone le video lo muntu omganile. Ucase kuzokwenzakalani? Uyimisela ngokushiya umendo wakho? Kufanele understand. Mina ngithanda umuntu. Okay. Yena bese kenzela nabazali nje ukuthi badle bagqoke. Hayi. Ngicela ukulandela umuntu uvela ukhulume naye, umbone. Ngiyacela. Ngiyacela sisilandelane. Uzobhela makhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo. Uyambona uyakujolela, uyamsola ukuthi usethola unumber 3. Uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento. Lalela, sondela ngizokusiza. Thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy. Sizokusiza abheke wena wedwa, athande wena wedwa, acabange ngawe wedwa, angamfisi omunye umuntu ukhona wena. Kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza. Ukuze usithole, zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748. Sheshisa, ungasebudlule nawe ubusika. Sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So-ke umfowethu uzivumelile ukuthi mesimbize sithi akasondele, wavuma njengoba nimbona njengoba ekhona la right now eduze kwethu. So-ke angazi noma ucu
lusazohlangana na noma cha. Kodwa-ke sizosibonela mekuhamba isikhathi. Sawubona kunjani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi kube nesibongo negama lendawo la usuka khona. Hayi mina ngumduduzi igwala ngisuka phansi emaphephetini. Oh, okay. Nomphephetho, right? Ya kunjalo. Nani phephetana ningichazeleni kahle. Hayi ukuthi leya ndawo yabo indawo yakogwala yabo. Okay. Manje bese kwathiwa umphephetho nje obwazi ukuthi ithakazelo zakagwala ogwala umphephetho kanjalo. Nihlangana naphi novilakazi? Uvilakazi. Ngeke angazi ke lapho Namavila, uvilakazi. Hayi thina nokuba amavila. Ngiyayijokisela. Ngiyadlala. Ogwala babe yinsizwa kababhekana noshaka kabukabi lapha. Oh, is it? Angakutshela. Sasibacupha lapha sibeke ombokodo bathi bayeza. Yabo kube nje. Bashaya ngombokodo. Sibashaya ngombokodo. Uyamazi usisenhleni naye? Ngiyamazi. Umazela kuphi? Umazela elangeni. Elangeni. Sabonana khona mase kwaba khona ubudlelwano obuba khona phakathi kwethu. Oh, okay. Beniphethena kanjani? Ungisummarizele impatho yenu. Nisa right, nisathandana, yonke into nje isa grand phakathi kwenu. Bekwenzakalani? Usli sahlangana naye ecollege yabo ngangiyofunda. Okay. Ngambona ukuthi hayi umuntu right yabo. Wayephethe kahle futhi akekho umuntu ongathanda ukuba nentombi esayiphethe kahle yabo. Okay. Sathandana kwabamnandi ngimkhipha khanje kiwe ko gateway sihlale kube mnandi kube nje aya. Okay. Ekonakala endaweni eyodwa nje. Yinde. Ninda. Sekumele silale phela. Usiliwa ngenzele ezinye izinto. Nilele kanjani manje kanti awumshelanga nentombi? Amshele intombi. So boss ufuna ukulala naye wena. Nawe yazi ukuthi mawumfana kuye kuvuka leyo nto leyo ukuthi angazi ngaba umfana mina. Ngazalwa ngowesifazane. Angazi nga experience ukuba umlisa. Angazi ngaba umlisa before. Cela ungichazela wena. Yabo manginsizwa. Thina ke samajita ke. Into awukwazi nje ukuba nentombi mase nje uyaniyajola kuphela aninzi luthene yini le. Oh, okay. Shuthi nje menganginiki shuthi khona la kumele ngidle khona phela kuyaphoqa lapho. Oh, okay. Ngiyezwa. Unjalo ingakho ngangifuna ukuthi ngilale la umuntu wami yabona njengoba sithandana nje kanje. So njengoba wamshela wazi ukuthi kukhiwe esibayeni wena usufuna ukuvula. Enzima umbuzo wakho. No, hayi ngiyaxolisa. Ubhalile ke kuhlelo elithi Love Back ngesimanga sokuthi shuthi akakeneli enhlizweni yakhe uma ngabe wena ungekho eduze naye. So wasecela ukuthi simcelele wena usondele khona uzokwazi ukuthi umlalele ukuthi yini le akubizele yona. So ngiyacela nje umuphi isikhathi sakho nesineke sakho uze ukuthi ubizelwe ini la ekhaya namhlanje. Ayo right ngilalela. Uthe kumina nahlukana ngonyaka odlulile 2024. So kuleso sikhathi leso kuze kube manje ukhona mhlambe umunye uperson ongenze ukuthi suke waba naye kwezothando emva kwakhe emva kokuba nihlukanile naye. Ya ukhona. Namanje usasekhona. Usasekhona namanje. Okay fine. Ngicela ukuthi umlalelo ufisa ukuthini wena? All right kakhulu. Ngiyabonga. Ngiyacela ukukhombisana naye. Ngikhuluma. Ngiyacela bandla ukuthi kona konke sewenzakalile. Siqale kabusha silungise izinto. Ngoba mina ngisakudinga empilweni yami. Mina siliya ngazi ngempela ukuthi la ikhanda lakho kuye kuthathe kanjani ngempela. Yazi siliwa ngenzisa into engakazi ngacabanga ukuthi mina ngiyoke ngiyenze. Laba ngiphoqa isimo. Awuphoqa isimo. Siphi isimo? Sokuthi ngiyintombi engisahlula ngaleso sikhathi. Kodwa nami ngangifisa ukuthi ngikujabulise. Wangijabulisa noma nganyanya. Awungitshelanga phela mina ukuthi unyanyile. Angikutshela kanjani? Kodwa ingakho ngabona ukuthi kungcono ukuthi ngivele nje
ngiyithulele nje into ehlangene nawe nje ingabe ngisayibandakanya nawe. Inkinga mina ngikusakudinga-ke ngisakuthanda. Hayibo. Ngizangithanda. Ukuba ungithanda Sli. Ngabe walala nami ngalesa sikhathi ngicela ukulala nawe. Wena wenza njani? Nangizolala kanjani nawe Mdu? Sli manje usayintombi. Ngikubuze nje lo mbuzo lo. Namanje usayintombi. Angisekeli intombi ngoba phela Intombi bakho amnika ba. Kaphikeza umuntu lo wafika wazongilobola ekhaya. Na-ke angithi phela njengoba umntombi bakho abunika yena ukusho ukuthi uthanda yena. Qhubeka-ke nomuntu wakho mina ngishiye phansi. Angimthandi Mdu, uyakwazi nawe lokho. Angikaze ngaze Akwazi ngamthanda. laphi njengoba amnika ikhekhe nje kusho ukuthi uyamthanda. Mina wenza njani? Wena nje Mdu engalala naye. Sli. Walala nami. Kufana nokuthi wena Sli wena ngicabangele wena Sli yazi. Kufana nokuthi angilele nesitabane phela lapho. Yazi uShaka Zulu wayengavuka ami ngenyawo. Isitabani? Mdu ngiyacela bandla. Isitabane sidliwaphi? Angaze ngibe isitabani kodwa Mdu ngiyacela. Cela ukuthi ungiyezi ithuba lokugcina. Ngiyacela. Ngiyadinga, ngiyakuthanda. Angikwazi ukuthi ngingahlala impilo yami yonke nomuntu engamthandi. Ekubeni ubukhona wena engimthandayo. Yabo into ezenza njengamanje uzinqatha nomuntu wami. Sino baby sithanda nawe mnandi kabi. So ngicela uqhubeke nempilo yakho. Ngazama ukwakho ubudlelwane nawe. Kodwa leyo nto leyayisebenzanga ngithi. Mdu mningi kakhulu kunyaka esesiphile ndawonye. And kuningi esisangakwenza. Ingakho namanje ngizela ngathi ngiyacela ukuthi bangiyeze ithuba nawe. Ngikwazi ukuvulele sonke isifuba sami uyazi Mdu hlezi ngibhalela ama message ngenza yonke into. Ungaphenduli uma ungaphenduli kodwa kusele mina namanje ngisathanda. Nayikubuza into eyodwa. Buza into eyodwa. Wanikela ngomntombi bakho kwenye indoda ngikhona mina ngathandana nawe. Ngabe ngiya-understand ini? Wena wawungenazo inkomo zokungilobola wawunazo yini? Ngaba zamandla. Wawazi ngani mhlawumbe ukuthi ngokuhamba kwesikhathi amandla sangavuka. Ukube wangakwazi uzokwazi ngalesa sikhathi. Kodwa kukona konke-ke lokusebenzakalile. Mina ngicela ukuthi yabo ukuba ungithanda. Wawuzokhetha mina. Mdu awukwazi ukuthi ungangenza kanje. Ukuba ungithanda uzokhetha mina wasekuqaleni kodwa wenza njani? Wenza njani? Ngikhuluma manje uMntombi bakho abusekho. Kodwa hayithi kaze senzeni kanjani? Uma ukuthi ufuna ukubuyelana nami buyisela uMntombi bakho back. uMntombi Mdu apheli. Hayibo Into ehlezi ikhona. Abusekho. Bukhona kwena njengamanje. Sisangalala namanje ngikujabulise yonke into ibe right. Hayi into engizoyijabula mina wena nje uyanginyanyisa. Uqamba manga. Mdu bandla ngicela ungayenzi lento oyenzayo. Ngiyacela. Sisibhalele la ekhaya ngabe ngifisa ukuthi ngisize. Mayikhona indlela nene ningangisiza ngayo ukuze ngikwazi ukuthi ngibuyelane nomuntu lo ubambo lwami lolu. Hayibo. Kanti awuzwa la emadlebeni akho awuzwa kahle ukuthi mina ngitheni. Ngithe ayikho into esazokwenza phakathi kwami la ngiqhubeka. Unendoda yakho angithi. Yabo lento yenza nje amanje uyayihlaza indoda yakho mayibona le ukuthi izothini. Mina intombi yami uyangicabangela ukuthi ngizoba ngicabangeli. Anginandaba mina nokuthi abantu bazothini noma ubani. Mina nginendaba nokuthi mina ngicabangela mina ukuthi yini engiyifunayo. Mphathi ngicela ukubuza kanti kuyigugu yini ukuthatha uMntombi? Insizweni nje mina insizwa nonke emhlangene into enike ngiye ngayo leyo. Akulona igugu. Okay, if ngelona igugu ke kulungile ke nanga umuntu wakho sebuyile ke manje and uthi uyakuthanda and ubengeke azabhalela ishow enkulu kangaka mekuthi akayimisele ukuthi abe nawe aphinda kujabulisa njengomuntu wakhe wakudala and ucela uthando back kuphela akacela okuningi. Yabona lo mbuzo. Ngiunderstand ukuthi unesilonda sokuthi akaqalanga kuwe kodwa nanga ukhona la manje ke usecela uthando ke manje and uyachaza ukuthi uyakukhumbula uyachaza ukuthi usakuthanda and bengeke afike la ekhaya if abengakuthandi. So makuwukuthi uthi akulona igugu ukuthatha uMntombi unqabelani pho ukubuyelana naye. Angisho niyakwazi vele niyinsizwa ukuthandana nabantu abawu50 same time uyachaza ukuthi usanayo umuntu usunayo umuntu onayo manje njengoba kubuka ubambo lakho la kudala uzomlahlela ekudeni ngesimanga sokuthi ulalile nomunye umuntu qala wena usuzoza ngemuva ekubeni uyachaza ukuthi akulona igugu ukuthatha uMntombi. Hayi into engizoyisho njengamanje iyodwa.
Isizathu esenza ukuthi ngiyafuna ukubuyelana naye sisodwa. Uthi akhethe indoda over mina. Shuthi yabona nje sengiqinisile ubaba Mahesha ukuthi intombazane nje iyafana nengane. Ngafike nginika ama-chips manje wathatha bese kufika omunye neDanone idedela ama-chips ibamba iDanone. Yabo. But uyachaza ukuthi angisho nawe uyazi indle emnyama ukuthi sakhuliswa ngokuthi kuthiwa ekhaya umuntu ozoqala kuye kufanele abuye azokhokha and uyachaza ukuthi wena ngaleso sikhathi wawungakabi nawo amandla ngokwazi kwakhe njengomuntu wakho wakudala. So yena ubesaba ukuthi athi uyaqala ngawe kanti amandla awakahlangani. Nakhona lapho bengakubukeli phansi but uyachaza ukuthi ubenzela abazali ukuthi badle bagqoke bathole imfanelo zabo njengabazali abazala yena. Nawe mase kuthiwa unendodakazi manje mase kuthiwa ukhona uqala indodakazi yakho ungadinga na kanjani ukuthola ongokwakho njengobaba wendodakazi. So manje vele sonke siyawenza amaphutha emhlabeni ayekho umuntu oyingelo sophila la emhlabeni sonke sinamaphutha. Kwayi nami ngikhuluma nawe nje nginamaphutha ami. So mase ebuya manje sifuna ukuzolungisa amaphutha akhe sekuyicala kwaye kona lokho angisho ufuna ukulungisa ngoba uthi uyakhumbula and uyakuthanda. Khona kuthiwa yabo nje khona izinto khonto yona igcina ingasalungeki ngenxa ukuthi usuyona yaziyonakala kakhulu dinga ukuthi nje uvele uyilahle yabo. Okay. Yabo nami usengonile-ke lokuthi angisalungiseki yabo nje akangilahle. Okay mana the time nisathandana uke wakujolela before? Akazangijolela. Thank you. Ubuyile ke manje ucela uthando futhi yena iphutha lakhe shothi kubo ukuthi acabanga ukuthi uzohluleka ukukhokhela abazali. Ngisho kuthiwa ke sengibonile ke esikhathini samanje umuntu mawumonile uyakwazi ukuthenga imbuzi ugeza umuzi for ukuthi khonto yenzile yabo. No ngiyala uthenga imbuzi ugeze umuzi only if kukhona usana olufikile. Kodwa okay ningixolele babukele bamakhaya ingquthu ngicela ukulibeka njengalelo gama uyakhokha inkomo yomqhoyiso uyayikhokha ukhipha inkomo awuthenga imbuzi ngenkomo yomqhoyiso. Right ke yabona ke intombazane iyakwazi ukunika umuntu mina lento ngisho ngoba ngiyayazi iyakwazi ukunika umuntu mesingabisaya ukuyohlola ngesizathu sokuthi ayifuni ukuthi kukhishwe lezo inkomo lezo oyibalayo njengamanje ishiye phansi ihlale phansi. Leyo uyagwema ukuthi lo ngikhiphana neinkomo igweme yonke le nto leyo. Ngicombe la uthi intombazane uyakhona iyabaleka ayibisaphindela iyohlola. Yena oyehlula yini ukwenza lokho kuba ngithanda ayizohlala nami. Futhi mina hayi ukuthi mhlambe mina ilesa sikhathi kuphela la ngangiphuka khona. Manje sengiyahlanganisa khona amasenta ahlangana ngiyaphanda. No angikuzwanga kahle ngicela ungiphindele ngesineke please. Uthi intombazane iyakwazi ukubaleka mekunjani? Thola ukuthi siyonakela isayonto into ayisahambi yohlola iyabaleka ngoba igwema lento leyo ukuthi ugogo azadinge nenkomo leyo ukuthi uyibuyisa amanyala. Umuntu angeke ngizengikwazi ukwenza into enjalo. Alright imanje ngiyavuma yabo lento le asingalokhu siyidebate kakhulu ngathi ngiyavuma ongeke ukwazi ukwenza into enjalo wanika enye indoda umntombi bakho angiyiphanga walobola nje walobola wamnika ngithi qhubeka naye nawe uyashwa lobola qhubeka naye musa angikwazi ukuthi ngiyaphila impilo yami yonke nomuntu engingamthandi angikwazi ukuthi ngiphila amanga ukhona wena Mntuni yakwazi ukushela intombi eyingaka esezenzile sinawe isindawo. Mntuni yakwazi ukushela intombi seyingasenabo umntombi. Niqhubeke nazo niyilobole futhi ngaphezulu. Nithole ngisho abantwana nazo. Shuthi wena umalela ukuthi wamazi eintombi kuyabajikijikisolana nomunye umuntu mesebuya kuwena akasesiyintombi. Ufela lokho. Ziningi izathu engimalela zona njengamanje. Yabo njengamanje fake ezinye izathu phezu kwezinye zenza ukuthi ngabuyela. Yona le ntombazane usithandana nayo yona ivaji wayithola ivaji yini? Lalela. Ululalele mina njengamanje ngilomqisana nawe. Yes. Yabo njengamanje unika izathu eziningi zokuthi mina ngabe ngisabuyelana nawe. Unendoda kodwa ufuna enye indoda.
Futhi nami mawuphinda uthola enye indoda engcono uzofuna yona leyo ndoda leyo ngishiye phansi. Ayikho enye indoda engiyifunayo, ubona umuntu engimfunayo. And lokho ngeke siye Uzothandana singaba. kanjani amadoda amabi layithi uyasho ukuthi lo muntu ukukhokheleni. Ufuna mina Akakhokhelanga mina phela ukhokhela abazali bami. Mina wena umuntu engimfunayo. Ngisazi mina ngizothini manje. Ilula kodwa Mdule le ukuthi wena uhlukane nale ntombazane le sina siqhubeke nempilo yethu lesazivele sithembisene yona. Yabo. Uluhlukane nami mfethu. Uyifice virgin lo ntombi yakho? Waphuma kwena. Uyifice virgin Mdu? Ngicela singakhuluma intombi yami. Cha ngiphendula ukuthi uyifice ivirgin yini? Njobe ubhizi ulwela uvirgin bami. Ziningi izinto esizenze ndawonye. And asikwazi sizivele siwacime wonke lawo ma memories. Okwethu nje ukuthi manje siqhubeke nempilo phela. Anginandaba noma ngabe ukhona ke vele uzomnyeka ke uqhubeke nami. Ukanile wena njengamanje. Ukanile. Mina ke esontweni ngafundisa ukuthi mina ngisonto kaShembe. Mina esontweni ngafundisa ukuthi uma intombi siganile ungayibheki nokuyibheka uyokufa nokufa. So njengoba usoganile angisawibheki yabo nje kwayona lento esikhuluma nje manje ngizobona sengilandelwa mina indoda yakho manje lana sizongibangela isicefe ithi angihlukane nomuntu nomfazi wayo kanjani. Ngisho namanje ngingamfonela phambi kwakho. Ngiyifunde into leyo yabona nami intombi yamanje wena nendoda. Bandla ngiyacela ngiyacela. Angikwazi ukuhlala la ngingekho right khona. Uyazi mengabe nginawo ukuthi impilo yami isuke iphelele. Ngiyacela. Manje ngiloyo ngikhuluma ngiphinda into yodwa kaningi into eyifunayo. Ngifuna wena. Hayi ke. Ngisazi mina ngizothini. Ngisazi ngempela. Mntu uyazi ukuthi abazali bayasicindezela kakhulukazi indle eminyama. Bahlezi bethi mawuphatha kahle. Ihlangene ngami futhi ngiyabona. No, ngicela ngilalela. Sometimes abazali bayasiqhatha nenkinga engaphezulu kwamandla, bayasiqhatha sizifake empilweni ebesingathanda ukungena kuzona ngesimanga sokuthi fanele ngoba nakho basikhulisile kufanele bayithole imfanelo zabo. Mekuthi siyaqala ukungena ebudaleni bethu. Uwazi kahle nje uyazi nawe lo noma ngakuthiwa nawe unendodakazi uyofuna imfanelo zakho and njengomzali njengobaba womntwana. And le nto le ingcindezi ngalendlela ukuthi kuyenzeka abantu besifazana abaningi bayithola sebethana nabantu abangabafuni kodwa ngesimanga sokuthi bebona ukuthi mangabe kuthiwa ngiyayinikela la abazali bami bazoyithola imfanelo zabo bazokhokhelwa kodwa uthola inhliziyo yazo azikho laba abantu ababathandayo uthola ukuthi abakwazi ukuhlanganelwa imali ngaleso sikhathi leso. So uxolisile yena ukuthi akalalanga nawe kuqala kodwa uyabuya manje uthanda wena yini ungayizwa lapho bhuti? Yo. Nanokuthi ngalala naye kuqala. Uyena phela umuntu engaqala ukulala naye. Izwana uthwala la Nkosi yami. Uyibiza ngokulala nami lento ayenza lapha. Okay, wavumelani ukuthi ulale naye enqenike mekuthi into ngafuni ukumphoxa angafuni manje ukuthi manje kube ngathi ngiyamphoxa yabo kwavele sasithandana. Okay, manje uyafuna ukumphoxa manje. Njengoba efuna ukubuyelana nawe usuyathanda ukumphoxa manje. Ayithena ngiphoxa lento ayenza lapha. Yabo le nanokuthi asikwazi sizehlukane phela. Awukazi ungitshela ukuthi awusangifuni. Angisakufuni. Ayikwazi ukuba khona into enjalo. Ayisho ikhona. Mntu ngiyacela. Ngiyacela mphephetha ngiyacela. Mama mina ngikutshele mina ngicela abantu ngithuba lokugcina. Bonke ngamanje ngiseyinhlelweni zokuthi ngakho umndeni wami ngizoba nefuture now yes. Wena usunawo umndeni wakho ukanile njengamanje angikwazi ukuthi ufunani mina empela angikwazi ukanile kodwa lokhu la ngifuna lento esathembisana yona nawe ukuthi mina ngokuzalela indlalifa ngoba unkosikazi wakho kuyikona ukuthi awungenawo amandla kodwa manje mina senginawo amandla ukuthi lokho sesingakwenza nawe futhi unawo amandla ukuthi lokho sesingakwenza iyo nto engiyidingayo mina njengamanje okunye nokunye ngisenandaba nakho. Okay kulungile ke noma bekuthiwa ke awuvumi ke ukuthi nibuyelane naye manje but ngiyacela uzinikeze isikhathi uhambe uyicabangisisa kahle lento usuwedwa ke mase uyabuyela ke kuyena ngiyacela. Ngizozama. What do you mean uzozama? Ngizozama phela ukucabanga ngaka ngoba nangicela ngikwenza njalo.
Okay, uma ucabanga ngakho uzobuya nempendulo engamthokozisa. Ngeke anginjwa ngithi ngizocabanga ngoba ngifuna ukucabanga kahle ukuthi impendulo engizoyithola injani yabo. Ngoba lo muntu angenza into ebuhlungu kakhulu. Yes. Yabo ngisho athenga ngiphila nawalesa sikhathi abafowethu angiphila namase bezwe ukuthi mina sengadla umuntu esifazane angazi. Ungabatsheli ke. Ngaba inhlekisa nje. Yes. Ungabatsheli. Ngaba inhlekisa. And futhi nami lento iyangidla ngisho ngabatshela iyangidla mina phakathi siyenze amasiko. Kodwa mntu iyiphi mina into ekwakufanele ngiyenze ngoba ekugcineni kosuku akufanele ukuthi ngikujabulise. Khathele mina ukukhuluma manje. Okay, mawukhathele ukukhuluma ke ngicela uzinikeze isikhathi uhambe uyocabangisisa kahle ngalento. Asisho ukuthi hlukana nomuntu wakho, umuntu wakho akangeni kule ndaba le. But nangu sisobhalela ke show ucela uthando lakho back. Mawuthi awukwazi umphendula manje, kulungile ngicela uzinikeze isikhathi uhambe uyocabangisisa kahle ngayo yonke lento. Ngiyacela. All right. Ngiyabonga. Ngiyacela usubakhululekise bobabili kanye. Singahambi nje kodwa badla ngiyacela badla mdu wazi ukuthi isenhlizweni yami. Mbuka lapha ekhaya hey bafethu. Yabo mina sengizwe kaningi ayana ukuthi inzwa bethi. Sengiqondana nabantu besifazana abaningi gabe bechaza ukuthi mina ngangena kwi-relationship nomuntu engamthandi, nomuntu engamfuni, kodwa ngesimanga sokuthi wayenayo imali. Ngibona kahle ukuthi angakhona uku-afforda lo ukuthi akhokhele abazali bami, angakhona ukuthi abakhokhele abanikeze iy'mfanelo zabo. Ngesimanga sokuthi angifuni ukuphoxa abazali bami, kodwa uthando lalungekho. Uthola ukuthi lo muntu amthandayo akanamali, akanalutho, kodwa inhliziyo yakhe ikuyena. Sekaningi kuqondana. And uyabuka la ukuthi lesi story lesi usisi angitshela sona, you can see ukuthi lo muntu athi umganile because uze la akanandaba ne-family yala eganele khona. Akanandaba nomnyeni wakhe lo amganile. Yena uthi inhliziyo yakhe ikumphephetho. If kuyenzeka bayibona le video abomndeni la eganele khona, angasho ukuthi kushile kubomvu. Nakhona emekushile into engeke isaqhwandeka kubi. And ubengeke eze kwi-platform engaka azothi azogunyuluka konke okusenhlizweni yakhe ethi uthanda omunye umuntu ebeganile. Shothi umthanda ngempela umphephetho. And yes, ngiya-understand siyeke sifuna ukubajabulisa abazali ngoba bahlezi besicindezela ngokuthi asijabule, asiqoka, asimbathe. Kodwa uthola ukuthi labantu esithandayo abanalutho, laba singabathandi ibona laba abanotho. So nje angazi nkosami kukaningi. Enye into engiyifundile ukuthi hawu kanti niyakwazi ukuthi nijabule ngemumva nilonde la ngaphambili ngoba ukuthi ningabaluzi labo bantu labo bafethu. Khona enye ivideo ngisele kuyibona ku TikTok unomehlo ekhuluma nezintombi ukuthi hayi ukuthi anginiboni. Ngiyanibona njalo. Niyanqena yena ukuthi abantu bahlala nangemumva bangagcini ukuhlela ngaphambili because uyabona kuningi okwenzakala la kungangozulu. Bukuyenzeka uthola ukuthi bayalala abantu kodwa balala la bengeze babonakala khona ukuthi sebethintiwe. Kodwa angifuni ukungena lapho bafethu mina ngumfazi wandlela ngiganele nje kandlela and ngihlala kamnandi nkosami mina uyangihlonipha. Angifuni ukukhuluma ngeindaba zabanye abantu. Angeke ngize ngikhombe futhi ukuthi ubani oba wenza ukuthi kodwa hayibo mina ngazi ukuthi mawulondile ulonda yonke indawo. Lesi style esisha mhlambe sidala ke angazi mhlambe mina engiqala ukusazi manje mhlambe sidala ke ukuthi umuntu mazilondile ngaphambili kodwa ngemumva ziyakhala. Asazi mina ngazi ukuthi into la ngafanele ukuthi ingene khona na kanjani mayifakwa ngenkani kugcina konakele nizowagqoka manabukeni. Ngiyadlala abafethu. Ngicela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.